Ake sikhuleke umhlaba wonke yingwele ehamba namabhubesi impunga yesintu umfoka mbanjwa. Ake sibuke bafowethu iphupho la uphupha khona ugibela ilift. Kwesinye isikhathi ukhuphuka ngama-stepisi. Kwesinye isikhathi wehla ngama-stepisi, wehla ngelift. Kwesinye isikhathi ugibela ama-stepisi lawa ahambayo abawabiza ngama-escalator. Unyuka ngawo kwesinye isikhathi wehlika ngawo. Kusuke kusho ukuthini uma uphupha ugibela ilift? Uma uphupha ugibela ilift wenyuka, lokho kusuke kukhomba ukuthi izinto zakho zihamba kahle. Uyabona? Mawenyuka nje ngelift, zihamba kahle izinto zakho, okwazi lapho ukuthi zihamba kahle izinto zakho. Kodwa uma uphupha wehla ngelift noma wehla ngama-stepisi, akuhambi kahle. Kukhona la empilweni yakho kuzohamba kuhambe into zakho zishone phansi khona. Akukuhle ukuphupha wehla ngelift, wehla ngama-stepisi. Kodwa kuhle ukuphupha wenyuka ama-stepisi. Uphuphe wenyuka ngelift. Lokho kusuke kukhomba ukuthi ezintweni zakho zihamba kahle. Uzaloku uphakama, kusuke kusho ukuphakama.